Umuntu wami ekudala ngigudla naye, engihlala naye endlini, ungibizele ey'ndaweni ey'phezulu, ey'ndaweni ey'gcokeme. Angitshela ukuthi njengoba ngazi ukuthi usesindisiwe, phela inqubomgomo yalapha ebandleni lakhe la asindiswe khona. Kuthiwa umuntu wesilisa akumelanga ahlale nomuntu wesifazane, bahlale nje bakipite bengashadile. So usebona ukuthi ngcono nami ngijoyina isonto, akwazi ukuthi ayenze into yethu ibe official, angishadi. Sho ukuthi umuntu wami besegxile kakhulu-ke okholweni. Kunomprofethi wasenkonzweni yakhe okuyena ophethe ibandla, uyafika uhleze emthandazela, bayathandaza njalo, uhleze emluleka ngezwi. Lo mprofethi-ke atshela umuntu wami uSipho, amtshela ukuthi brother Sipho, ngikubonile embonweni njengoba ungitshela ukuthi usufuna ukuthatha lo kade uthandana naye. Ngikubone embonweni ukuthi uNkulunkulu akakubekele lo dade. Ukubekele udade uNomusa. Udade Nomusa enye intothoviyane yasesontweni, Nkosi yami, efaka isiketi eside ishiduku ilibeke la ngaphezulu kwamehlo. Enye nje intothoviyane ihamba icothozela ithi ngcwele Jesu, wamuhla isimakade, ngcwele Jesu, wamuhla isimakade. Mehamba uhamba ngesizotha, uhamba ngesinono uSister Nomusa. Ngasala ngikhala inyembezi ngize ngiphathwe isibibithwane. Indoda yangishiya emqashweni, cabanga ngoba kade sakha umuzi sithi sizomuva kuwona sobabili mangabe sesishadile njengoba nje sesijoyina isonto labasindiswa. Ngisale emqashweni-ke indoda ishade naye-ke uNomusa, futhi umprofethi wabatshela nje ukuthi bhalani bantakwethu, indaba niyocothoza nishaye iy'tephu, into zabantu abangakholwa lezo, nigqoke ubulivi lobu bukasathane, bhalani bantakwethu, ningamoshi imali niloku nithenge o-3 step bamakhekhe, nithenge ikhekhe elumgqonqe elide lishaya le. Isishadile-ke ikhaphuli yakhona, indoda futhi uyayibona ukuthi i-happy ukuthi ilandele intando kaNkulunkulu. Sho ukuthi uNkulunkulu mabe engifunele lo nkosikazi, uyena nkosikazi engizohlala naye lo. Sho ukuthi ngayiduduza ngokuthi ngahamba ngayokwenza i-BBL, ngashintsha, ngathi nje othi ngeke ngiyi-prioritize mina, ngenza izinto zonke izinto engiyithandayo. Cabanga-ke ngoba-ke umfundisi wale kulela sonto, umprofethi loyana umbholofithi, ubesekhuluma esontweni meshumayela athi noma kuthiwa incekukazi izihambi yofakela izinqa zokufakelwa, imisa amabele bengathi amabele etshitshi, unkosikazi omdala, ungayishiyi indawo yakho mzalwane, hlala kwiposition yakho la uNkulunkulu ekubekele khona. Ngicela ukukutshela ukuthi kwangathi ujuqa mina lo mfundisi. Abuye kumprofethi, sho ukuthi ubuya uza kwi-ex yami nonkosikazi kwayo. Afika abatshele ukuthi inceke yenkosi, isitepu esikhulu bekumele usenze, uNkulunkulu kade efuna ukuthi usenze isitepu sokuqala la ensindisweni wakho, ukuthi uthathe unkosikazi o-compatible nawe, uNomsa. Usumthathile kunkosikazi. Okwesibili, uNkulunkulu adedele imvula yezibusiso kuwena mntakababa. Ulalela intando kaNkulunkulu. Kuyomela ukuthi uthobeke mntakababa. Tshela engasafocusile-ke naye u-ex wami, efocusela lela umprofethi, ngoba u-ex kwangathi uhypnotize, yabo, wongeke umenze lutho ngaloya mprofethi, kwangathi uhypnotized. Ake umprofethi athi inceke kuzomela udedele yonke into nayo empilweni. Kuzomela uthengise lo muzi oyipride kuwena, uthengise imoto yakho, uthengise nanoma yini onayo enexabiso elibiza imali. Masimali uyilethe la, ngiyibusise, ngiyithandazele, maseke imali iyasiza esontweni ukuze uNkulunkulu adedele imvula yezibusiso. Mina-ke ngizobe sengingabela abafelokazi, ngabela iy'ntandane yona le mali njengokwenza kwami enkonzweni. Ake ngempela u-ex wami emsaba uNkulunkulu, ekholelwa nalento esho umprofethi ukuthi uNkulunkulu umbonisile ngempela ukuthi kumele adele konke anako, aqale uhambo olusha manje. Ake ngempela nentothoviyane yakhe kankosikazi nje kwakuyebo Jesu, yebo baba, uNkulunkulu usekhulumile. uNkulunkulu usekhulumile vele nendoda eyawelisa zonke izinto ngaphesheya komfula, yasala nenkosi, yathi inkosi angeke ungishiye, ungangilimazanga. uNkulunkulu wayigonxoza unyonga.
Hayi-ke nonkosikazi amprofethi athi nathi lona nyonga lele so uNkulunkulu ekumele asigoxozele lona ukuze siqale impilo entsha asidedise zonke izinto siwelise iy'mali zethu siwelise iy'moto zethu siwelise umuzi wethu. Ngicela ukukutshela ukuthi baphumeke sebehlala emqashweni onjani umqasho oshibhile lapho mangabe behola ingxenye yeholo lo enkulu iya kumpolofeti ngoba umpolofeti uthi dela konke onako uNkulunkulu uzokubusisa ngokwakhe. Le salary oyiholayo akusiye yakho le salary, isalary kaNkulunkulu. Dedela imali kaNkulunkulu usale nje nencanyana yokuthi ukwazi ukudla ubamba umphefumulo. Lapho ekusihamba kithi ubeseze wagunda ngisho nekhanda bekindoda enama-dread eyithandayo. Wayeka kwaJewelry useyigqoka ingubo eyishibhile ngeke ngisasisho-ke lesiya sitolo nonke niyasazi lekucoshwa khona ngamanani useyigqoka lapho Nkosi yami. Hey u-ex wami bakithi usungaze umzwele useyihlamvu. Umyeni akasagoduki manje ukuya ekhaya akasagoduki ukuyobona umndeni because umprofethi uthi umprofethi ku-ex lo uthi umprofethi ku-ex wami mamela umndeni osunawo unomndeni wakaJesu lo umndeni wasenyameni uphumile wena enyameni usukamoya nangu umndeni wakho waka-spiritual. Umndeni wakho wa-spiritual sho ukuthi uyena lo umprofethi nezinye iy'ntothoviyane umprofethi ayihypnotizile bavelane nje bahamba bayobhala akekho umuntu owaziyo ukuthi bahamba bayobhala u-ex wami nentothoviyane. Ngicela ukuntshela ukuthi ngiyibone ukuthi hayi mani le behavior lo ex uya ngokuya abe yihlamvu kakhulu. Le ndoda mina ngike ngathandana nayo ngibona ukuthi hayi mani le ndoda ayisiyona. Ngicabanga indlela yokuthi enkathi sisathandana yayinokulala edaningi le ndoda sisahlala ndawonye ithandaze ifaste because umprofethi uthe akafast. Ungafasta wena ngoba nakuthiwa fast kodwa-ke ithi yona angi-understand iy'ndlela zikaNkulunkulu ngoba mina angiphendukanga ngokugcwele ngatshelwa ukuthi hamba uyophenduka ukuze ngikwazi ukukushada angiphendukanga ngokugcwele. Ngihambe ngiyothinta umndeni waka-ex ngisho ukuthi ayibo lento le ayihlangani nami ayixhuma ayixhasi ayixhasi lento nami kodwa khona engakuboni kahle ngibone ngathi indoda ihypnotiziwe umprofethi ningayibona ingane isiyihlamvu elinjani. Akhala umama womfana achiphiza inyembezi athi ngisho le ekhaya umfana wami bekangithengela amagrosa engondla akasenzi lutho akasangifoneli akasavakashi angisamazi umntwana wami. Ngimtshela ukuthi hayi mama uyazi ukuthi umntwana wakho sithanda nesikhathi eside ningazi le ekhaya but umntwana wenu u-under ispell and uzodinga usizo lenu ukuthi nimkhiphe kwispell. Ngicela ukuntshela ukuthi athi lo mama uhlala kuphi ngizolungisa-ke ngithola umuntu ozosala le ekhaya ngigadele iy'mbuzi zami angisalele ney'nkukhu zami angisalele nekhaya. Hamba wena mina ngiyofikela la engikwazi uhlala khona lena nihlala khona nomntwana wami ngifikele lapho mase-ke uyangithatha ungisa laphayana kandodana wami ukuze ngikwazi ukuthi ngikhulume naye or ngibone ukuthi into isihambe kanjani ukuze ngikwazi ukuthi ngimtholele usizo. Sho ukuthi la engayibaxa khona mina ngayibaxa ngokuthi ngathi bengiqeda ukukhuluma nomana sahagana sashutha ndawonye ngase ngiyaposta ngafaka inhliziyo ukuthi inhliziyo yami ihlezi nalo mama usefana noma wami mina usefana nomama uqobo. Le ndoda engangithandana nayo itshengise umfundisi lo ithi hayi sho ukuthi-ke lo nkosikazi lona akadeli usephekani noma wami ulandeni kuma wami sibe sahlukana mina noma wami. Umpolofethi avelana ashaya u-1 no-2 abone ukuthi sho ukuthi inkinga ikhona lana ikhona inkinga. Athi umpolofethi awukufonela uma wakho ufake kula speaker ayingempela afoneke u-ex afonele uma wakhe athi hayi indodana ngizoza lapho ngizokubona usengitshelile umabuso ukuthi wena ngathi unenkinga yokuthi ngathi khona umuntu odlala ngawe lapha esontweni ngizofika ndodana ngizokubona ngibona ukuthi isimo sikanjani.
Ngicela ukunitshela ukuthi yavelane yapiringana-ke lo we-ex yami uSipho. USipho i-ex yami wavelane wapiringana wala noma wakho ukuthi angiyifuni-ke le nto oyishoyo-ke ma. Mina ngiyakholwa. Ngiyakholwa mina. Ngiyakholwa mina. Ngihlukanisile izwe, ngahlukanisa isono, ngiphila kumoya manje. I'm a spiritual child. Ngiphile emoyeni mina mama. Uyabona nina umndeni wegazi nje nizongidonsela emuva, ngoba nikhuluma izinto zezwe, anikhuluma izinto zikamoya. Avelana livale futhi usayifa ucingo. Thame ebhilita uSipho umama naye webhilita athi ngiyeza lapho ngizoyiqeda le nkohlakalo yalo mprofethi wakho. Ngizoyiqeda le nkohlakalo yalo mprofethi. Wathi uSipho angaliqeda ukuvala ucingo. uSipho phela u-ex. Ngicela ukukutshela ukuthi umprofethi babambana izandla bathandaza nonkosikazi bathi demoni lini lengenele lo mama. Usefuna ukuthi akuhlukanise nenkosi. Ufuna ukuhlukanisa nenkosi demoni lini lelenzakala la. Hayi impela kwathandazwa kwaspraywa ngegazi likaJesu, kuspraywa ngeHoly Ghost, ngeHoly Fire, kwaspraywa indlu, kwaspraywa kwathiwa nje kushiswa amadimoni. Hhayi-ke umpolofethi ewukleva ey'nkalakatha umpolofethi wahamba wayokidnapha mina. Cause umama weseshile ukuthi uzofika ngaziphi iy'nsuku. Wangikidnapha. Wathi abafaneni bakhe abangitshela ukuthi bongidedela mhlazane kwahamba umama. Umama lapho uzofika efletini afica kukhona bani, ngoba uzofica ngekho umuntu efletini, anyuke lo shukela umuntu omdala azaphindele emuva. Ake ngempela ingudlungudlu yesalikwazi madoda umama Nkosi yami waqoqa ikhaya lakhe, washiya umuntu samgadele zonke izinto. Nkosi yami umama wawoglisha-ke manje umama eselibhekise phela efletini lami. Ayike ngangithembisa ukuthi ngizomlanda edolobheni. Bekafika edolobheni umama uyangishayela akangithola ocingweni. Umama agibele ngempela aliqondise efletini lami. Mefika efletini lami ekukhala ibhungezi uyazama ukufona azathola indawo yokulala umama ngakusasa avukele emsebenzini wami, uyazi ukuthi ngisebenza kuphi. Bathi lana ngafona for a sick leave. Ngaze ngathumela nencwadi yadokotela. Izwa phela lo mpolofidi ukuthi wazothumela ngisho nencwadi yadokotela emsebenzini ngoba naku nje kuwukuthi akafuni ukuthi kube khona umuntu osuspectayo ukuthi ngithunjiwe. Ake umama abuyele emuva. Umpolofidi lana angisabisa ukuthi uke nje ngizokutshengisa mina abapolofidi bey'nsuku zokugcina. Utshela labafana angakamboni mina buso nomuso. Utshela labafana ukuthi phuma kule ndoda ayifuni lutho ngawe. Ayi umama mangabe ebuyela esepakisha imithwalo yakhe abuyele emuva. Ngicela ukunitshela ukuthi umama wathi hayi mani othi ngeke ngidlule emsebenzini walo mfana because ngiyamazi usebenza kuphi. Angimahlala bhodwa ngiyamazi usebenza kuphi. Aye emsebenzini walo mfana. Befika ngisho nomphathi uyakhala ukuthi awumbheke useyisinothozwana kanjani ngisho nama-clients akasapresenteki kahle into ezenzakalayo. Usehlisa isithunzi manje and sesicabanga nokuthi siyazi ukuthi umuntu ohlaniphe kanjani. Sicabanga ngisho nokuthi simtholele usizo mhlawumbe mangabe kuwukuthi lukhona usizo mhlawumbe alidingayo. Mabe siyambuza uvela nabheje phezulu athi yena ungenwe ongabonwayo, ungenwe onamandla kakhulu. Onamandla omenza ukuthi impilo yakhe ithathe le direction le ayithathayo. Aphatheke kabuhlungu kumama ka-ex, umama kaSipho. Kucaca ukuthi ayikho into azoyenza-ke naye. Hhayi-ke uma kaSipho abuyele emakhaya kodwa umoya wakhe ukhathazekile, umoya wakhe uphukile ngengane yakhe. Uphukile nje ukhathele ngoba nengane ayifunanga ukumbona emsebenzini. Ithi ngakhuluma nawe mina ecingweni ngasho ukuthi senginomoya mina, senginomndeni mina manje, my spiritual family. Okokudala kudlulile sekuvele okusha. Asusho njalo umpostoli uPawulos. Athi okudala kudlulile bheka sekuvekele okusha. Manje ngisesikhathini ngikwi-moment la ekuvele khona okusha. Ayi ngempela umama afike ekhaya umoya wakhe ukhathazekile. Umama ahlale edolweni, ahlale emkhulekweni, athandaze. Umama azile ukudla, abophe ibhande, afase ibhande. Umama usemthandazweni. Ayi ubhosi-ke ngale adecide ukuthi
uSipho amnikeza incwadi emkhululayo ukuthi ayi abasakwazi ukusebenza kahle naye because akekho representable emaclientini. However uhlakaniphile, they believe in him, but akusasikhona lo ngalendlela leyiqhubeka ngayo, akusasiyo lento le abayi-expecte kuyena. Usefika nje enethwe imvula, kumele hambe uzohlangana neclient nje, usebukisa ikhampani, usedicela phansi isithunzi sekampani, baxolisa ukuthi they will have to let him go, even if umuntu wakudala la enkampanini eyazi yonke into ngenkampani, but kuzomela ukuthi bamdedele. Umlungu-ke asho ukuthi uSipho we-sign i-contract yokuthi ilontunjana i-retirement yakhe uzoyithola mase kufika isikhathi sokuretire. So angeke aze akwazi ukuthi i-retirement ayithole manje, wayithola ngesikhathi sokuretire. U-ex-ke uSipho aphatheke kabuhlungu, atshela umprofethi ukuthi umprofethi ngicela ungithandazise, ngilahlekelwe umsebenzi kanjena, imali ngeze ngiyithole, ngoze ngiyithole mase ngina-60 noma sengina-65 isikhathi sokuretire. Anginalutho endlini njengoba wazi ukuthi bengasave yonke into bengiyinikeza uNkulunkulu. Umprofethi aqale-ke manje amzibe uSipho, amuzibe uSipho, akasabambi namafoni, useblockhe ngisho nefoni yaSipho. After church useyamziba umprofethi, usenemindeni emisha abhizi ngayo, imindeni eyigwile esanda kufika ebandleni. Yabona nje kuvelane kufika umndeni oyisigwili lapha ebandleni, bekashumayela vele umprofethi wenza sure ukuthi ushumayeza abantu abayigwili. uSipho nje useyamuziba, uSipho use-frustrated in such a way that asakwazi ukuthengela unkosikazi wakhe ukudla. Nonkosikazi naye useyabona ukuthi hayi mama lo nkosikazi lo mina angikaze ngimthanda, angikaze ngimreporta nasekhaya, angikaze ngimlobole, ngabhecwa nje mina ngalo nkosikazi, ngavela nenganamekwa ngalo nkosikazi, futhi kwasitifiketi somshado senziwa uyena lo mprofethi, senziwa uyena lo mprofethi. Athi uyasibheka kwalesitifiketi somshado uSipho ngathi siyifake kwasona, cause umprofethi angisho nazi umfundisi wenu ufika nibhalise mase thatha lelo nto leya niyise Home Affairs, yena wabenzela yonke into, waqhamuka nje eseqhamuka nesitifiketi somshado. Ake ngicela ukuntshela-ke ukuthi uSipho athole i-call from umlungu wakhe emva kwesikhashanyana nje, athole i-call from umlungu wakhe, athi umlungu ngangaxoshanga Sipho, ngangifuna ukuthi uyibonele ukuthi lo mprofethi lo uyagiyuza. Kusho ukuthi uSipho naye ima-realizer ulimele kakhulu beyond repairs. Athi umlungu hayi ngizokutholela usizo mina, ngikutholela u-counselling kuyona lento leyo odlule kuyona, nento obambene nayo, kuyona yonke le nkana obambene nayo. But what I can advise you ukuthi urelocate uye endaweni entsha, uhlale endaweni entsha, ungaliboni lesonto, uyeke ungaphinde nje umbone nalo mprofethi. Ayike uSipho athi ufuna i-divorce kulo nkosikazi, bakhulume nalo nkosikazi naye abone ukuthi we-hypnotize umfundisi naye, because wekade intombazane eqaqekile umfundisi omenza ukuthi abe uyebo baba kanje umprofethi lo. Ake ngempela bahambe-ke manje basi bayo-apply i-divorce. Kuthiwa nizodivorsa kanjani ningashadile? Le certificate nje abayinikezela umprofethi kwakuyisitifiketi se-fake, babangakaze bashade bobabili. So uSipho-ke manje is trying to find i-healing. Uyangixoxela ukuthi angeke ngize ngidlale ngayo intombazane yabantu, ngakwenza doti it because nami bengasimina, sho ukuthi angazi noma bengithakatha lo mfundisi noma bengenzani, but I was hypnotized by lo mfundisi. Ngeke ngisho ukuthi asibuyelane, acha, I still need to work on myself, I still need i-healing. Angizazi ukuthi ngubani kanje, angifuni ukuyithwalisa imithwalo eminingi, angifuni ukuyigaxekisa ngey'nto ey'ningi. uSipho-ke manje uyazama ukulapheka. Nami-ke unfortunately sengithola umaqondana-ke wangempela, sengithola umaqondana omusha. Yabona-ke nje uSipho akame kancane, ngiyamfisela nawe okuhle, ngiyamthanda, like nje sengimthatha njengelunga lomndeni, kodwa not ukuthi ngingabuyelana naye. But engakusho nje ukuthi uSipho usephunyukile-ke esandleni sikamprofethi and he is trying to recover. Fast forward 5 years later, uSipho naloya geli loya wasenkonzweni bagcine sebebuya behlangana ukuthi maybe yazi ukuthi mhlawumbe singaqala kabusha, sistarte afresh. I know ukuthi zikhona into engangiyithanda ngayo, ngangikuthanda indlela wawusmile ngakhona, ismile sakhe esinamahloni, sasingichaza leso smile sakhe esinamahloni.
baqala phansi kabusha-ke bakha ubudlelwane noNomusa lo wayeshadiswe naye umfundisi. Wagezeka-ke nawo uNomusa wayeka ukuthi abe yintothoziyane. Ngizosibeka lapho-ke isitori sethu okwanamhlanje. Ayilaliboneni ey'torini ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu. Ningakhohlwa ukuthi ni-like, ni-share i-content yethu, ni-commente. Mase niphinda futhi niyasitshela ukuthi nisibukela kuphi. Menisuka ku-TikTok, nize la ku-Facebook, nisitshele ukuthi all the way from TikTok. Menisuka ku-Facebook, nisho ukuthi hayi thina sesiqhamuka ku-Facebook. Ningagcine ngokuqhamuka ku-TikTok na ku-Facebook. Nifike ni-subscribe to our YouTube channel, Buzz SA. Siyanithanda kakhulu.